imvamisa abantu abathatha lento nabasuke bezophakamisa lento abefundisi. Oh yeah. Abaphathi bamabandla esuke bezokwenza lento bothi mina abantu bami esontweni abasanikeli. Abantu bami sebeyancipha ebandleni. Sithi hayi awulungisa into engaka siyenze lento sibone ukuthi sizokwenza kanjani. Lokho kusuke isethwalo lesi. Bese ziba khona into zokuphakamisa nje ofike mhlawumbe ufike ukuthi uzofika ugeze la bese ke ube kuyinhlanga ubekele khona la lezi inhlanga zakho uma uqeda bese iyadedela uyahamba. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo mafovuka njengede ngabani isamba nesamba umgosi angalala amaqedo lala bofoza nokho nje izikhundla othi mawuvimba ngala uthuka usungale ngumkhovo oyiphayo umadaleni oyishaya santentela. Yabona namhlanje sino dokotela umtatela dokotela ngazi ukuthi le ndawo yini uthi asizela asiqale ubingelele iqala mase ukhuluma ngayo le ndawo. Asibingelele ngowenhlanzi ngibingelele nababukeli emakhaya beNethezeka TV. Uyabingelela uDr Mtatela wesolo sontshikazi. Yeah. Umnikazi wezinto ezinhle. Umnikazi wezinto abantu abathanda izinhle obenzela iqiniso ngasonke isikhathi naye abaphinde bamenzela iqiniso. Ngiyabingelela ababukeli beNethezeka TV. Kumanje Mtatela sikhuluma iqiniso sisendaweni ngicabanga ukuthi indawo ejulile le ngoba ngiyabona uma ufika la uphosa imali uyakhuluma uyanikela akusitshele nje ngenjula iyalaqala. Yoba sila sembokodweni la udlula la kwaPP. Yeah. Uze la mawusuke uzonyuka la usuzonyukela ke izimbokodo lezonyuka. Umfulo omkhulu lo isiziba lesi sinomnikazi wakhona. Yeah. Njalo namhlanje ngithe asize la bayazika ababukeli beNethezeka TV esake seza nabo la ebusuku ngo12 besuke bezophamisa lezi zinto ila esifike khona sisekujuleni sizophakamisa abantu abadinga ukuphakamisa imisebenzi abantu abadinge ukuvusela izinto ezithile masuke sila ngoba la ngicabanga ukuthi isithwalo sokugcina sisenza la isilandela Illuminati. Yeah. Mawusuke nje uzophakamisa umsebenzi uphakamisela la kunosiko lakhona olwenziwayo sifike sime la unqinqumeni la njengoba simla manje simeduze kwalela litshe. Oh yeah. Ebusuku sime lapha sincike la yonke into esiyenzayo senzela la bese sikhanyisa izibane eziwusiko lakhona suke siphethe nembuzi ewusiko lakhona esisuke sizoyiphakamisa into sizoyipha ukudla sizocela into soyicela umuntu onento yakhe isuke ihleli maduze nje nalamatshe noma ihlala kodwa ihlala eduze komfula. Yazi ngekuzwa uthi into ephakanyiswa la noma isithwalo esiphakanyiswa la silandela Illuminati nayo shuthi iyaphilisa. Iyaphilisa. Baphila ngayo abantu abaningi. Yo. Yeah. Okay. Ake singene la kwimisebenzi okuyiyona eyinjula okuyenzela abantu la umcabele umuntu ekhaya umuntu kanjani okufanele efike la ezokwenza lo msebenzi wokuphakamiswa. Kuya ngokuthi umuntu usuke edingani kunomsebenzi esifike usukhanda entabeni uswenzele entabeni uphatha isihlalo sakho sobukhosi sithi hamba othenga isihlalo sobukhosi isihlalo siyigolide la uzosithola khona bese uhamba naso uye entabeni ufika entabeni wenza usiko lento uyenza izinsuku ezintathu mawuyenza ngosuku lokuqala ulale ekhaya ulale phansi ulayitha amakhandlela amhlophe abe u7 noma abe u5 ulale phansi igoqa ngendwangu emhlophe usuku lwesibili uhamba uye entabeni uyiphakamisela entabeni lento usuke uyiphakamisa uphethe lesihlalo sakho sobukhosi uwenza usiko lakhona olwenziwa khona usuku lwesithathu usuzoyiphothulela la esizibeni. Ngifuna ukubuza la ekuthenini ukuthi konke lokho osuke ukwenza usuke unaye lo muntu ophakamisa leyo nto ngaleso sikhathi ngoba kukhona abantu othi momyalela umuntu engenzi ngendlela. Kusuke kulula kakhulu kenzeke omunye umyalele mesuke ezohamba nami usuke ezoza la. Oh yeah. Enze la ayenze into yakhe ngise ngihleli lapha ngimthethe uzokwenza kanjani ayenza iqede
suke sami. Kodwa le nto awuyenzi ngo-9, awuyenzi ngo-8, awuyenzi ngo-10, uyenza ngo-12 ebusuku. La kusuke khona kuhlukana usuku ngo-12 ebusuku. Ngeke uze uyenze u-12 ungakushayi ngoba usuke uzula namandla angalingani amanye amandla. Futhi ngisho abanikazi bamabandla imvamisa abantu abathatha lento nabasuke bezophakamisa lento abefundisi. Oh yeah. Abaphathi bamabandla esuke bezokwenza lento bothi mina abantu bami esontweni abasanikeli. Abantu bami sebiyancipha ebandleni. Sithi hayi awulungisa into engaka siyenze lento sibone ukuthi sizokwenza kanjani. Lokho kusuke isethwalo lesi. Bese ziba khona izinto zokuphakamisa nje ofike mhlawumbe ufike uthi uzofika ugeze la bese ke ubeke inhlanga ubekele khona la lezi inhlanga zakho mawuqeda bese iyadedela uyahamba. Ake sibuye kulaba okhuluma ngabo othi abantu abamaphathi bamabandla mase kuba abantu futhi abayisebenza noma abasebenza ngabantu kakhulukazi izangoma nezinyanga. Ake sikhulume ngabo kakhulu, izinto zabo zime kanjani? Ziyashiyana kuya ngokuthi umuntu uphetheni udingani njengoba manje sizobakhandela lento yabo yokuphakamisa eyizidonso ngokuhlukahlukana kwazo esophinde sibenze le-special esoqala namhlanje kuze kuyophela inyanga. Nezithwalo zakhona ke zehlukene futhi nakhona sizozibeka nje siyichaza ukuthi sizozenza kanjani futhi abantu bazoyithola kanjani, kodwa kuyashiyana umuntu osukeza la. Angeke kodwa ngiyikhiphe iy'thwalo special njengokuza la mawusuke uzothwalisa umuntu uzokwenza lento ngeke uze ubathwalise abantu abawu-3 ngesonto elilodwa noma amasonto elandelana. Ngiyabheja ngeke uze ubathwalise labo bantu. Phela kusuke kujuliwe makukhuluma ngesithwalo usukhuluma ngento ejulile, kodwa abantu abasuke bezophakamisa umsebenzi ngokwahlukana kuyadependa into yakho usuke idinga ezemfuleni noma idinga ukuthi ezesibeni noma isuke idingane kuye bese simtshela into yakhe izodinga ukuthi sikwenzele siqede. Ukhona la oke wakhuluma khona indaba yokuthi kuba khona imbuzi ebakhona. Ngifuna ukuthi singene kuleyo ngoba phela isithwalo sikusithatha uwedwa ungahlangene nomndeni kakhulukazi. Ngifuna singene kuleyo imbuzi ekutheni ukuthi uma umuntu ethi uyayithatha lento ngabe usengabuyela ekhaya noma eyokwenza imicimbi yasekhaya ngoba nansi imbuzi sekwazi ukuyihlaba eyedwa umndeni engawubizile. Uyakwazi ukuhamba ekhaya uyokwenza imicimbi, ziyashiyana iy'thwalo osuke uzephethe. Lesi sembuzi eyenziwa la kusuke kwenziwa imbuzi egrey ngoba usuke uzophakamisa inzuza. Kusuke uzokwenza isithwalo sakho senzuza. Ilokho-ke okuphathele usuke kuphathele imbuzi ngoba kufana. Hayi ngikuzwa kahle. Ake sibuyeke la ekuthenini ukuthi abantu abadinga ukuphakamisa imisebenzi wena ungathini kubona ngoba abantu abazi ngenzeka ukuthi nabo babanjwe zona izithwalo endaweni ezibabambile kakhulukazi ngokwakhuluma ngabantu bamabandla ekutheni ukuthi abafundisi bona abalanda izithwalo kakhulu. Umuntu naye ufuna ukuphakamisa umsebenzi ungathini kuyena ngoba into eyinkinga uyabanjwa umuntu kwenye indawo eyitshela ukuthi yena hayi uphila kahle anti ubanjwe izithwalo akulona ibandla. Angithi lento masuke sizoyenzela umfundisi ethi abantu abasangena esontweni sebengena bafike bahambe abanye abasanikeli. Unento esiyitshale ebandleni siyitshalela kusontela khona abantu ezokwenza abantu abangavungazeki. Kufana njengomelaphi mesuke ezosebenza abantu bahlala abantu bamlinde esigodlweni engekho. Mina ngeke ngifice mina abantu bekhuluma ecela bengikhuluma kabi. Ngeke ubafice bemkhuluma kabi. Bazohlala bangilinde. Mawumelaphi kufanele abantu noba kuthiwa usulate kangakanani kodwa masuqhamuka abancungu. Nginyanga nje. Ngithi uyinyanga umelaphi. Abantu abangaphumi badube bahambe abathi kulungile somlindi omkhulu ayikho inkinga. Ayinani feyina ngilinda. Yebo ngizwa. Bahlale balinde masizoyikhanda into siyikhandela la kusontela khona abantu noma siyikhandela la usebenzela khona noma siyikhandela la kodwa onebhizinisi khona. Sofike siyikhande siyitshale lento. Masiyikhanda siyitshala lento
izofika iphile futhi iphefumule mayabola la ibolela khona la siyitshale khona yabona enhlabathini iphatha imali uyiphatha ngamasaka. Alukho uhlobo lemali ongeke uliphathe ngoba futhi abekho abantu abangebangene yophithizela abantu bophithiza njengempethu bayonikela futhi bayokuzwa futhi bayokuhlonipha mawumfundisi bathi asihlanganisele umfundisi imoto sithekele umfundisi imoto. Ngifuna ukuya la kukhona amabandla abantu abanamasonto abamahamba nendlwane nabalaphayo uthola ukuthi bawo mahamba nendlwane. Ngifuna ukuya lapha ekuthenini ukuthi ke nakho ke uyitshale la uyitshale khona ngabe kukhona yini okuzokwenza ukuthi umsebenzi wakho uqhubeke nala ayifukela khona la ahlanganisa khona inkonzo noma ehlanganisa khona lo msebenzi ngoba phela kukhona abantu uthola ukuthi bawosomabhizinisi kodwa ibhizinisi lapho luwumahamba nendlwane. Iyakwazi ukuthi lento masuku usuyenzile uyayicaba nasegazini isuke iphila kuwe. Asikwazi ukuthi siyenze into siyitshalela khona kodwa igazi lakho lingasho ukuthi imali igazi lakho lingasho inhlanhla kodwa yonke into yakho osuke uyenzile ayiconnecte nawe egazini noma ungawumahamba nendlwane noma ungasebenzela usebenza ugxuma kodwa ngoba lento isegazini kuyifake kuwe egazini izofika iphile. Ake sibuye lana ke manje ubungozi bazo zonke lezi zithwalo khona uthe khona isihlalo ofawuye nasentabeni lo 3 days masubuye uzophothula la ubungozi bazo nokuthi ekhaya abantu bakhona iziphi izinto ofanele ukuphinde uzenze ekhaya o ezinye uthi ukuthi awusazenzi. Ziyashiyana ifana lezi ezisuke zenziwe zikhona enomngozi kodwa futhi kuya ngobudedengu bomuntu ukuthi yena ubudedengu kangakanani. Ubudedengu izofika idle ekhaya kodwa mawuzoqikelela into onikezwe yona kuthiwa wayihlonipha wayibamba kahle wayiphatha kahle nayo izokwenzela okuhle. Akakwazi ukuthi ifike ikwenzele into enhle bese ungasayenzela into enhle. Ufana njengento esofike sikukhandele yona kanje bese ufaka inhlabathi yethu lo muntu wasekhaya sikuphendula iwele nomuntu wakini ukhandele wena into eyisiphakamiso edle ngokujula. Imvamisa ke mawukhandela isiphakamiso azifani ukhandele kuthiwa sizovusa umuntu wakini ngenhlabathi ethuna lakhe azoba umelekeleli wakho ngesikhathi bekuphi imali uyena ozobe emukela imali akunikeza imali. Into engunaphakade ngesikhathi ukhandela lento isivumelano ozobe unaso naye nozosenza naye usumbeka endlini nansi nje ngikubeka kuyo ngicela ungiphe inhlanhla ngiphe imali ungenzele izinto ezinhle nami ngifuna ukuphatha imali ngifuna ungiphamisela umsebenzi wami mawumelaphi ngicela ungikhuphule nanku umsebenzi wami ngisebenza abantu ngicela ukuza abantu abaphethe imali izofika ikwenzele lento wena uzoyenzelana. Mawungayenzeli izofika ishaye ngoba lesikhandela yona uthi ukuthatha idla amasende ehansi. Into edala idla amasende ehansi indlela esuke ikhande ngayo. Ingakho ke ingeke izidle ekhaya. Ngifuna la ebungozini ke lobo bushoyo ukuthi umvusile umuntu ngenhlabathi yamathuna noma yethuna lakhe waba yiwele lakho. Akukhona yini ofaka ungakwenzi ekhaya ngalokho? Cha, ayikho into ongayenza ekhaya wenza yonke into ngoba kusuke kuyisiphakamiso lesi. Izithwalo into eyingozi isithwalo. Siyashiyana yabona nje esasentabeni lesophatha isihlalo sobukhosi siyiphica kabili ikhona lo mngozi khona engelamngozi. Mawuzofuna engabunomngozi isihlalo ngeke usiphathe ngoba mawuzophatha isihlalo uyothi wehle entabeni uthi uyafika ekhaya ungakuyiphothula lento yakho sekuthula umuntu ekhaya kodwa sekuyakuphoqa ukuthi buya uzoyiphothula emfuleni ngo-12 abantu bahleli bazili basemakhandleni nofuna uzophothula kodwa uyothi usuka la ibhizinisi obelisukuma ihlukeneke lento kaningi kuya ngokuthi ikhanda kanjani kuya ngokuthi wena ufunani amandla akhe ahamba phelephi kuya ngokuphela kwamandla. Okay, ake sibuye ke kubantu othola ukuthi banamabhizinisi kumanje. Sike sakhuluma kakhulukazi ngamabhizinisi phambilini ekuthenini ukuthi zikhona izinto obanika zona kakhulukazi
nenhlanga zey'nhlanhla. Ake singene nakuzona uqobo ngale kwesithwalo esizokwazi ukuthi mhlawumbe ugcine usuwenze izinto ey'thile ey'nzima. Iy'nhlanga zona umuntu ufike kuwena ngqo noma zona ayiposeki njengoba kukhona obuye ukupose njengembiza. Kuyashiyana uthola ukuthi abakwazi ukuyigcaba. Oh ya. Masikhuluma ngento-ke zokuphakamisa, zikhona izigubhu zokuphakamisa. Isigubhu nje esizokhandwa nje esizophakamisa umsebenzi womuntu ukuthi uqhubeke uye phambili uphile. Lesokuqala lesi sifaka inhlabathi ethona lasekhaya sidla amasende ehanti isiphakamiso sakusona isithwalo bese kuzoba yiphakamiso nje light zokudonsa idonso into ekhandwayo eba yisidonso sokuthi abantu abangene phela ngoba nemvi khona isiphakamiso semvu oyiphakamisa ngemvu lento kodwa uma uphuma uthi kumtatene uvala la ya awutsheni mo hayi into yakho leyo oyenza ezophilisa wena uvala la bese kuzoba inhlanga zokuphakamisa nazo ehamba zodwa bese kuzoba isibunge sokuphakamisa umsebenzi uyadayisa unetafula abantu abangeni uyisangoma abantu abasangeni esigodlweni uyinyanga abantu abasangeni esigodlweni ufuna isibunge noma ufuna inhlanga uzofike wenzele lento utshela inani lakhona uthi imalini uma ufuna ukuposela uyaposela uma ufuna ukuzelwa uyayizela kuba kuwena uyayikhethela uma uzokwazi ukuyigcaba ekho umuntu uzokugcaba ungasondela ufike wenziwe lento uma ekho umuntu uzokugcaba uzofika uyigcaba nizoposelwa kwaphepha uKorea gayi ngazonke lezi indlela zeKorea ufike wenzele kahle ngoba anginalo uvalo uma nginikeza umuntu umuthi mina Nhlanzi. Okay. Uyazi into engiyifundayo ngifunda ekutheni ukuthi akekho umuntu ofa ehlale phansi siyazi ukuthi amakhehla mayixakekile ayisukuma uthola ukuthi yolala kagogo ivuka ekseni iphume iya endaweni ethile ake singene la ekutheneni ukuthi wenze njani umuntu uyambhekela ngaphambi ukuthi umnike into uma kukhona into mhlawumbe yake yabakhona ekhaya uyakwazi ukumvusela yona. Ya siyakwazi ukuyivusa. Yeah. Bakuyinto yasekhaya. Sikuvusela iphile ngesikhathi lento kuvusa lento izosukuma ngoba izobe isisukuma isilekelelwa yenye. Yeah. Okusho ukuthi kukhona umvusela kona ekubeni kukhona yasekhaya le yasekhaya uyayivusa iphile nayo uthola ukuthi imfuyo makuthiwa imfuyo yayigadwa leyo nto uyiphendule iyenze ngenye indlela. Yeah siyakwazi ukuyivusa. Iphile nje iqhubeke ngendlela ekade iqhubeka ngayo. Yeah. Ake sibuye la. Wake wakhuluma indaba yokuthi kuyenzeka ukuthi umuntu esukuma ekhaya evuse into ethile. Noma enze ngento ethile sake sakhuluma amanzi amnyama ekutheni ukuthi ekhaya abantu bayakwazi ukuthi kube khona umuntu owenza leyo nto umenzele eqhubeke nempilo angithi. Uma kusukuma omunye ekhaya futhi naye eyozama leyo nto kuwena uyakwazi ukuthi uyivuse iphile komunye iphinde iphile komunye. Yeah uyakwazi ukuyenza iphile komunye nakomunye futhi kade umvuselele iyafika iyaphila ngoba usuke ezosukumisa impilo yakhe. Oh yeah. Ngizwa kahle. Mtatele ake sikhulumeke ngabantu kakhulukazi abasuka kude. Kukhona abantu abakoGoli, kukhona abantu abako Cape Town, kukhona abantu abasithintayo nathi abalokho bekhuluma nathi. Uthola ukuthi izinto ziyafika kubona ngoba asikakayitholi icomplain ukuthi izinto igcine ngafikile. Ukukhuluma ngekhombo ade iphela nje einsukwini ngifuna sibheke nalapho ekuthenini ukuthi kulokhu esikhuluma ngakho kukhona yini okucabangayo ukuthi kube special kubona abantu. Okuzokwenza kube special ngizokhanda nje amagona igubhu eziphakamiso. Sizoqala kulezi ezidla amasende ehansi. Lesi sigubhu su 75. Oh yeah. Esinye sakhona su 90. Kodwa bonke abantu engizobenzela lesi esidla amasende ehansi esifaka inhlabathi ethona sekhaya ukuphendula iwele uzobenzela ngo50. Oh yeah. Kube khona ezokuphakamisa ezoba u25 isigubhu nje sokuphakamisa umsebenzi esingenamngozi sikhuluma ngento engenamngozi la kufanele ugcina umyalelo bese kuzoba yilezi ke eziklini ezingenamngozi engadli igazi engenzile ukuthi bese kuzoba khona esika 40 lesi sisiphakamisa ngemvu. Isiphakamiso leso into zokudonsa abantu nokuthiwa unebhizinisi nokuthiwa unamathenda noma kuthiwa unebandla noma kuthiwa
kwamukeleke wonke umuntu noma kuthiwa ileke ngiyamaphanti ephanda ngendlela ephanda ngayo usondele sifike sikwenzele sizofike sikwenzele ufike iphakama especially siqala namhlanje nje kwakumhla ka2 sizoze siphele imhla ka30 ngo-April. Okay, amazwi ongawadlulisa kubantu abakude ungathini kubona mabefike ekhaya bayethola indawo yokuhlala noma kwenzakalani uma kuya ngokuthi umuntu uzokwenza mhlawumbe lokhu kwa3 days? Vele into zo 3 days 2 days iphakamiso lezi akuzona ithwalo into esingenzela abantu ngisho abawu5 ngosuku ngoba kusuke kuyisiphakamiso lokho lento masike sikwenzene abantu beyinhlanga ngesibashiye ngaphandle uhlanga lemali solenza ngo7,000 noma kuthiwa uphanda ngaluphi uhlobo lokuphanda uzolithola uhlanga lika 7,000 kulo hlanga lolu okuyilona olubiza uhlanga lwemali lwenhlanhla eluyisiphakamiso lokuphakamisa umuntu osuke nebhizinisi Nkosi yami hayi labantu abalalayo bathi mina ngifuna ukulala ngivuke sekukhona imali angikwenzi lo dodi umuntu uma akhuluma into bayazi ukuthi ngivele ngiyicishe ifoni udoda angikwenzi mina anginayo imlingi anginaso mina isikhwama semali into ethi uzovuka isikhwameni uhambe uvula lapha sekukhona imali angenzi lonto ngidinga umuntu oserious onebhizinisi nomuntu onebandla nomuntu onesitolo nomelaphi nomuntu ethi abantu abasangena esigodlweni ngifuna into yokusebenza uno25 uno40 uzokhuluma ukuthi namalini mina ngizofika ngikwenzele lento. Okay, Illuminati ke wakhuluma ngayo ake sibheke kuyona ikhona into eqondene neIlluminati sikhuluma leyo nhlanzi ngelinye ilanga ngathi besingathola indawo enhle esisigangeni noma esemathuneni bese sihlala phansi bese sijula ngayo ukuthi umuntu usimenzela kanjani. Manje sikhuluma nje ngalokhu kuphela ngoba sifake nespecial kodwa nje abantu abadinga into yokuphila cha bakhona ofuna lokho ongekho kuspecial hayi usefuna lezi zinto lezi ejule lesi esizenza ngendlela othi ngiyuzukwazi ukuthwalisa abantu abawu2 abawu3 ngosuku lodwa noma ngesonto elilodwa ngeke ayikinya ngathi abantu abangazo iyakhathaza into iyacoka. Okay, kulungile. Mtatela utholakala kanjani abantu abakudingayo bakuthola kanjani usebenzelaphi ngiyazi ukuthi eThekwini ikhona indawo futhi usebenzela kuyona? Ngisebenzela eMlazi kwaB mawu requesta nje noma ufaka ku Google Map wakho uzobhala nje uthi Dr Mtatela kuzobe sekuvela Dr Mtatela isolo sotshikazi izokuthatha ikubeka igcekeni ila ngitholakala khona inamba engitholakala kuyo 067 164 6507 inamba engitholakala kuyo bonke abantu mawufone yabona wathi hi akikuphenduli lo WhatsApp ngiyawuzipha bingelela uhlala udabeni sixoxe indaba sisho sizuthi ukhala ngani indawo yokulala ngiyabanikeza manje indawo yokulala umuntu emalini esuke ikhokhini balala kahle ke abantu abasobezekimi bavoba geze ngeshaya balala emashidini amhlophe sisuke sikena nkinga nje sifuna indawo lala sikubhukhela u3 days wakho usuku sibuye sizokwenzela lento asinalo uvalo babhema sikhipha umuthi ngicathi nifike eGqula kukhala isiGqula iyakhanda lento okudonsa uvala sinalo bonke abantu abafuna isibunga bathi abantu abangeni esigodlweni ngizwe ngesibunga ekuqala ubone ukuthi nginayo lento ikhona kodwa wena ikhona uzokwenzela. Hayi kulungile Dr Mtatela eThekwini utholakala kephi kakhulukazi lo okuposekayo nezimbiza abantu abangeke beze endumbeni? eThekwini ngitholakala ekhona Victoria Embankment no Field Street eZumasha House. Abantu abafuna imbiza abanamapipa neyezi bazongithola lapha eZumasha House iproduct iyatholakala usivula ngo8 kuvalwe ngo5 bonke abantu abasebefuna iproducts bazoyithola umuntu othina nazi yami igcola amanzi iproduct ilapha yana iwasho nodumba nakho konke nezinhlanga lezi ezinye zokubamba amadoda nezinhlanga zokubamba abantu besifazane zikhona insizwa umfazi uyakhanda umfazi uyadliswa ngiyabona. Mtatela bongathini? Siyabona. Kunjalo ke mbuke lapha ekhaya sibonga kakhulu esekufundile namhlanje kuningi indoda afa isukume umuntu wesifazane kufanele isukume ngoba nasemakhaya bakhona abaphethe imizi ukusukuma kwakho ukuwena osukuyicabangela wena igama mina ngumzothula ngokashembe Sibongo le iNethezeka TV igama lohlelo uphila kanjani umuntu nomuntu akabone ukuthi wenza kanjani nansi inamba ikhona escreenini uDr Mtatela sekuyena njengamanje sisembuko namhlanje ngibe ngiqala ke kuza kulezi ziba engize kusona namhlanje kodwa ke mbukeli into ongayenza silandele inkundla zokuxhumana YouTube usilandele kuFacebook usilandele kuTikTok ngumzothula ngokashembe Sibongo yepha.